esiqala ngalo usuku this morning. Of the day on Mega Grace Hour. Our verse of the day. Every morning I share with you the verse to start your day. And our verse of the day, it is found in the book of Psalms 46 verse 1. Unkulunkulu uyisiphephelo sethu namandla ethu, funyaniswa elusizo impela ekuhluphekeni. Unkulunkulu uyisiphephelo sethu namandla ethu, ufunyaniswa elusizo impela ekuhluphekeni. Mawuqala usuku lwakho ulungisela uqala neweekend, uNkulunkulu wethu simkhonzayo ufunyaniswa elusizo ekuhluphekeni. Ngamanye amagama, mawuyithola ubhekene nenhlupheko, mawuyithola uvaleleke khoneni, mawuyithola ungazi ukuthi uzophuma kanjani, namhlanje ngicela ukwathulela ukuthi esimene ongabhekana naso, enkingeni ongabhekana nayo, lukhona usizo. Usizo lwethu linguJehova, lunguNkulunkulu wethu, ufunyaniswa ewusizo impela ekuhluphekeni. Noma abangani sebekushiyile kodwa uwusizo, noma izimo zizama ukungcwaba kodwa uNkulunkulu uwusizo, noma izimo seyiphambana nawe kungekho kuhlanganayo ungazi uzokwenza njani, lukhona usizo lwethu olunguJehova uNkulunkulu wethu, ufunyaniswa ewusizo impela ekuhluphekeni. Okusho ukuthi noma isimo singakuvalela kangakanani, noma nesitha singakucindezela kangakanani, phakathe ekucindezeleni kwethu sinalo usizo. Usizo loNkulunkulu. Ungavumi ukufa kukhona usizo, ungavumi ukuphela kanti lukhona usizo. Usizo lwethu uJehova, ufunyaniswa ewusizo impela ekuhluphekeni. Namhlanje mawucindezelwa izinto, ubanjwe izinto ungazi uzophuma kanjani, I have come to introduce usizo. Usizo lwakho lukuNkulunkulu, uye ofunyaniswa ewusizo. Sewukhale kakhulu, sewulile kakhulu, namhlanje ngizokwethulela usizo. Usizo longuNkulunkulu olufika la khona abantu bengafiki khona, afika kuthatha kuphakamisa odakeni, ngoba uwusizo loNkulunkulu. Angizazi namhlanje izinto ezikubambile, izinto ezikucindezelayo, izinto ezikukhalisayo, kodwa ngicela uthathe nantu usizo olunguNkulunkulu. Make wathola usizo lunguJesu, awu azikho izinto eziyokwahlula, ngoba usizo loNkulunkulu. Usizo ufika abantu bebanjwe izidakamizwa bengasazazi nokuthi bangobani, bese liyafika usizo longuJesu Kristu, lufike lushintshe impilo yomuntu, lushintshe negama lakhe. Luke lwafika lolusizo ngelinye ilanga, sekuthiwa uLazarus seyanuka, sezizini insuku encwatshiwe. Lwafika usizo, lwafike lamkhipha phakathi ethuneni, sebemncwabile baze bamvalela nangamatshe, ngoba lolu usizo lufika nala khona sekuconcludiwe, lufike lumphakamisa umuntu. Luke lwafika lolu usizo ngelinye ilanga, kunendoda ebihlala ngasechibini, kuthiwa bese kuphele 38 years ingalithola usizo. Ihlala ngasechibini, abanye bephila bephume behambe, kodwa lokhu ihleli. After 38 years lwafika usizo qathatha, lwafika lihamba ngeenyawo, lafika yaphakama indoda, kwathiwa thatha uhlaka lwakho uhambe. Izinto ebeyithwele le ndoda yaphenduka kwaba yiyo eyithwalayo, ngoba mase lifikile usizo olunguKristu Jesu. Alunendaba ukuthi mingakanani iminyaka uyihlalile unganalo usizo, kodwa mase like lafika, lifike likunikeza usizo. Namhlanje ungavumi ukufa, usizo lukhona kuKristu Jesu. Ungavumi ukukhala, kanti usizo lukhona kuKristu Jesu. uKristu Jesu usizo lwethu ngosuku lwenhlupheko.
usizo lwethu ngesikhathi senyembezi, usizo lwethu ngesikhathi sobumnyama singazi sophuma kanjani. Bafowethu, nantu usizo lwenguKristu Jesu. Ngiyacela ulithathe lolu sizo. Into emnandi ngalo alithengwa nangemali, noma kuthiwa unayo imali noma unayo imali kodwa uyalithola lolu sizo. Aludingi ukuthi wazene uzube nama connections nabathile, kodwa make wamthatha nje uJesu, wamemukela nje uJesu, uba usizo lwakho, akusize empilweni yakho. Yinye into oyidingayo, udinga usizo lwenguKristu Jesu. Empilo oyilwayo ngeke uze uyinqobe ngawakho amandla, udinga ukusizwa. Usizo lokuKristu Jesu. Sengathi namhlanje kuseni ungathatha isinqumo uthi ngiyalidinga lolu usizo. Sengulizama usizo, bakutshela ngabasizayo kodwa bangakusiza abasizayo, kodwa mina ngikutshela ngabasizayo, ngikutshela ngalo usizo olunguKristu Jesu. Akozela kalala, akana kuvuma nokubunyawo lakho lishelele. Namhlanje ke uthatha isinqumo nje semnempilo yakho, uthi nantu usizo bengidinga usizo lokuKristu Jesu. Ngicela ukulithatha lolu usizo, ngiphile nginalo. Mamukele ulithatha usizo ukuze akulwele, akusize izintweni ezikuhlulayo. Usizo funyaniswe usizo impela ekuhluphekeni. Usizo ke lokuJesu